Bafowethu, umalume abashana lo. Ngihleli nezinsizwa lana, sakhe isizwe sakusasa. La madoda, sifuna ukwakha amadoda azokhula kusasa angahlukumezi. Yabona. Madoda, nithini nina ngokuhlukumezeka komuntu wesifazane ney'ngane? Nina nithi le nto ningayivimba kanjani kusasa? Yini eniyiphethe nina eniza nayo kusasa esizoyiqhenya ngayo ngani? Ukuthi siqede isikole. Uma siqeda isikole sibahlukumeza abantu besifazane. Abahlukumezana sibenza bofa induku. Angazi ngoba ngiyobe nginesibhamu, uma uthi uyalwa ivaya ikhanda. Hawu. Akukho kunye, angithi wena uyahlukumeza wena. Uma kungenjalo, uma uzoshesha uxolise uyangena ejele. Uma ulivuma futhi icala uzongena ejele. Mina ngifuna ukuhlukumeza abantu. Mina ngifuna ukuba umvikela sizwe kahle kahle. Ngifuna ukuvikela isizwe ukuthi bayeke ukuhlukumeza abantu, and futhi ngifuna ukuthi iy'ngane ey'ncane zingadisturbeki esikoleni. Njalo ngenyanga ngizofika ey'koleni, ngifike ey'koleni, ngifike ey'koleni, ngibuze ukuthi ikhona yini ingane ehlukumezekile emakhaya. Uma ihlukumezekile siya ekhaya kubo, ngiyababiza leyo, ngiyobaqasha ukuthi bengisize. Uma sifika khona siyamthatha umuntu. Simquestiona, simquestione, simquestione. Uma inqaba simenza isikebhe. Simenza isikebhe, kabuhlungu. Hayi, ngiyabonga, imuyi lowo mehluko engiwenza. Okay. Ntwana yami. Mina ngizoba indoda eqotho enakekela iy'ngane zayo. Eish, ngikuzwile. Izoba indoda eqotho onakekela iy'ngane zayo. Mina nami ngizoba indoda, ngizoqeda isikole. Yeah, kubalulekile uqeda isikole, uqinisile mngani wami. Yeah, siyabonga ngalokho. Mina ngizoqeda isikole. Ngizoqeda isikole mase nakekela iy'ngane zami. Futhi Yeah, unakekele ney'ngane zakho. Ntwana yami. Mina ngifuna ukuhlonipha abantu abadala kanjengabothisha. Othisha basifundisa kanzima futhi basinikeza uthando. Nathi kumele sinikeze uthando. Nathi sisazokhula sibe ngabothisha, siphinde sifundise iy'ngane. Uma ungasiqedi isikole uzoba umhambuma. Ungazi lutho futhi uzogcina usejele. Futhi ke uma abantu ungabaniki uthando nabo ngeke baze bakunike lolo thando olufunayo. Futhi ke uma unakekela ingane yakho nonkosikazi wakho, uNkulunkulu engakubusisa indlela yonke. Futhi ke ungabahlukumezi, unike cishe nengane yakho uthando, kuze ingane yakho ithathe lolo thando iphinde inike enye ingane yayo. Okay, kudalwa yini ke bangani bami ukuthi obaba bese beyahlukumeza, behlukumeza iy'ngane naboma bethu? Into edala ukuthi behlukumeze thina utshwala. Yabona amalume uphuza. Uyokukhumbula lokho okwenza izolo, kodwa ngeke ukukhumbule ukuthi ukwenzeleni. Ngeke wazi ukuthi wenzeleni. Uma uthi uyayibuza ngibashayeleni, awazi. So usho ukuthi wena utshwala buye buyayenza leyo nto leyo? Buyayenza leyo nto utshwala, kodwa uma uphuzile, fanele ukuthi uma uphuzile udakwa, uma uzazi ukuthi uba nenkinga uma udakiwe, hamba ulala phansi. Uyakhona ukuyicontrol uma udakiwe. Uyakhumbula into ukuthi fanele ngenzeni, ngenzeni. Ngeke uvele ulale ungazi ukuthi fanele ngilale. Usungalala ungazi ukuthi ufanele ulale malume. Ngeke. So usho ukuthi abantu mase bephuzile labo baba bese behlukumezana besifazane bese bethi utshwala, bese bethi utshwala, sebebenze ngamabomu. Sebenze ngamabomu. Amabomu bethi utshwala, utshwala, besuke vele behalela nje ukubhabaza umuntu omdala. Bebhabaza naye lowo muntu. Uma ukuthi uyamshaya mase yashona uyokwenze njani? Uyosala ungenamfazi. Uma kuthiwa nishadile khona fanele ushade okwesibili. Lo uma usushade okwesibili fanele ukuthi lo mshado awuselutho. Ngiyabonga. Mntwana, uthini wena mfana omdala? Abanye baba bephuze, bephuze, bephuze kuze baqale, mase bebuya, mase bebuya, mase bebuya, mase befike befusela isibhongo ey'nganeni nakomama. Naseke kumele unangu uma uphuza uzazi ukuthi uyisidakwa, kumele uphuze, uphuze ungeqeli. Mase ubona ngeke sengidakiwe. Uhambe uyoyilalela ngoba uzovusa uchuku mase uyalimala wena. Eyi, ngiyakuzwa. Kumele uba mayibona ukuthi udaya kakhulu nje ahambe nje ayoyilalela. Yeah. Uma ungubaba kumele umthathe unkosikazi wakho futhi umphinde umthathe. Uma uwazi ukuthi uzodakwa, phuza kancane utshwala noma uma uphuza kakhulu ufike nje uyoyilalela. Yeah. Ngoba ke uma ke uphuza kakhulu kufana nokuthi uthelela ingane yakho lo moya. Bese ke nayo ke lengane ikhule ifane njengoba iphuze idakwe ishaya abantu babulala iphinde bagwazi. Kuyafana ume ke eseshonile unkosikazi wakho usunokutshala nakhona. Bese ke uzobe usuhlala ebrinjini usuyiphara. Kumele ungaphuzi uze uweqele. Yeah. Kumele kuphuze kancane uma wazi ukuthi uyisidakwa. Yeah.